Babukeli beSelect Africa TV igama lami ngikwazi wakhe ngoThobisani ngwakamthembu. Ngane zakwethu ke namhlanje ngila intozuma niyayazi Select Africa TV ibhabhela noma yikuphi. Namhlanje ke bafowethu ngila ngizobheka insizwa bafowethu nesiphiwe sesimangaliso futhi isencane. Bafowethu iyabasiza abantu bayibabaza. Sithi asivakasheleke namhlanje ngicela nje nihlale nje kanjalo ngizile ngizoyibona. Izongena nje manje. Babukeli beSelect Africa TV njengoba bengithembisile bafowethu ukuthi hayi ngizofika kule nsizwa seniyibonile bengishilo ngathi insizwe esencane kodwa yenza imanga bathi uma fika lishona kodwa ngizoyichaza kakhulu mina ngifuna ichaze yona ngoba kwesinye isikhathi ngekwazi ukumkhulumela umuntu kodwa kumele ayikhulumele yena. Mina ngingithatha isinqumo sokuthi insizwa nje kumele iyichaze bafowethu njengoba bese ngichazele nayo insizwa nginayo la futhi asikubingelele sikwamukele kwiSelect Africa TV sibonge ithuba ndoda siyakwazi kuyaphithizela bese sikhuleke kaningi ukuthi asifuna ukusondela wena sikuthole kodwa namhlanje mfowethu siyabonga ithuba asikubingelele sikwamukele kwiSelect Africa TV. Ngiyabingelela kwiSelect Africa TV ngibingelele bonke abantu abakhona kwiSelect TV. Buti namhlanje sila sisentuzuma abantu bakhala abantu bakudinga ngapha nangapha winsizwe esencane bathe ezimanga ezisimangaliso abantu uyabasiza buti ake uyichaze lensiza idabukapi. Mina ngingaziwa kakhulu ngoDr Zitha uma fika lishona. Masikhuluma ngoDr Zitha uma fika lishona sikhuluma ngensizwa edabuka kwaNongoma eyaphuza emfuleni othiwa isemahayoyo. Inumber plate yami ithi NND nami nawe dali. NgiseThekwini ngokuhlala bude buduze naseNtuzuma ngihlala e140506. Ngasebhekisisa esikoleni. Ngumelaphi wendabuko. Wayichaza bathi NND nami nawe dala uyamnandi ubusuka lesihlala Nkosi mfowethu la khona esikhuleka khona sithi bayede namhlanje sinawe la buti wami abantu basizakala abantu wenza imangaliso yini le iphi imfihlo yakho wenzani? Ngiye lapha la ekhaya ngigaya umuthi la ekhaya into engathi nje ngihlukile kakhulu kunabanye odokotela lokho ngifuna ukuveza kwiSelect TV ngihlukile kwabanye odokotela la ekhaya kangithwalisi into futhi engigabe ngayo la ekhaya ngisebenza ngedlozi ngoba anginayo into eyisithwalo iyo yonke into engivezayo noma engibekayo ebalazweni ukuthi kangithwalisi la ekhaya ngisebenza ngedlozi kakhulu. Buti wami usasebenza ngedlozi ngicabanga ukuthi idlozi siyahamba siyemsamo siyalibiza idlozi lethu lesikhulumele lesilwele lesivikele buti ziningi izinto ezenzakalayo uthola ukuthi abanye abantu besithembisa izinto ezingekho sihlaba imbuzi sibulala imbuzi kodwa kungacaci imfihlo yakhe kuphi wena buti wami ukuthi ungakwazi ukuthi ethi umuntu ngifuna ukulungisa umsamo wena uwenze ucace uvele ngale. Ngibonge ithuba nombuzo ongibuza wona njengamanje. Into engigabe ngayo makuthiwa ngilungise idlozi. Indlela engafunda ngayo ngafunda kubaba ngoba mina uzokhumbula ukuthi angithwasile ngiyinyanga eyazi imithi. Ngazi ukuthi mina idlozi lilungiswa ngomuthi ngoba lisuke loniwe ngomuthi. Kungakho idlozi abantu belilungise ngeembuzi belilungise ngeenkukhu lingalungu. Abantu abangasekho noma baphazamiswa ngomuthi. Mase bedinga futhi ukuthi mase ubalungise ngomuthi bese bayakwazi ukuvela ngoba abantu abadala bemase bengaveli kukhona izinto ezithize abesuke bevalwe ngazo bese begcina bengasafiki kuwena. Futhi usayibeka iyacaca izothi into mhlambe lapha ekhaya umlaleli noma umbukeli ethi ngiyalungisa idlozi lami kodwa alilungi noma ngiyalungisa okunye kuyakhanya emase kuba nalento ethi kufika umuntu athi no ngizokuthwalisa mina izinto ezokwenza ukuthi izinto zakho zihambe kahle kodwa egcineni kumele uluze imphefumulo uthathe imphefumulo yezingane zakho kusimame wena ekubeni izingane zakho uyayiluza kanti wenzela bani mhlambe wena buti kungenzeka yini ukuthi ikhona lento ukuthi uyathwala izinto wena usithola nje edlozini lakho kuphela. Ngiphinde ngibonge ithuba onginika lona njengamanje. Mina lokho ngifuna ukuveza kubo bonke ababukeli abalandela iSelect TV ukuthi kangithwalisi
kangithwele ngoba ukuthwala mawukuzokhuluma ukuthwala into ejimile noma into edinga umuntu ojimile futhi into esemva kweminyaka ethize sibabonile abantu abangodokotela beduma ngizokhuluma ngodokotela sibabonile beduma emva kwesikhathi eside siphinde sizwe sekuthiwa akasadumile lo muntu usuke ehliswe yisi isithwalo ngoba isithwalo sihambe siphele. 2 ngifuna ukukuveza lokhu uma thiwa uthwele usukunento esiza wena noma ezoletha abantu beze kuwe ngifuna ukukuveza lokhu njengoba mina ngingathwele la ekhaya ngisebenza ngedlozi ngibuza ukuthi mina mase kuthiwa sengithwele ngizosithathapi isikhathi sabantu ngoba imithi idinga mina ngimase kuhleze kugcwele isikhathi semithi ngizosithathapi mina kunobungozi ukuthwala ngithi umuntu ofuna ukuthwala angithwalisi mina ngithi futhi kumuntu ongakathwali akame ngokuthwala ngoba kubhlungu ukuthi ujabule 5 years emva ka 5 years kawusajabule. Dokotela kunalento ethi uyasiza abantu noma into esibukayo inyanga ziyadlala ngabantu manje ngiyafika ngixakekile ngizokhipha imali eshisiwe egcineni angikwazi ukusizakala wena yipi indlela wena owenza ngayo ekuthenini no angimsize lo muntu akwazi ukusizakala mhlambe ngingakhiphi imali eshisiwe egcineni mina ngingasizakala ekubeni ngize kuwena ngoba ngikuthemba. Muhle kakhulu umbuzo wakho bhuti engifuna ukukuveza ilokhu la ekhaya ngemukele ngisho umuntu odayisa amakinati emgaqweni la ekhaya ngimukele wonke umuntu ngisho ohamba ngeenyawo angemukelile umuntu okuthiwa kufuneka umuntu othize umulapha abantu wonke umuntu wamukelekile kuleli khaya into engigabe ngayo ke la ekhaya umuze la ekhaya kuyenzeka kwesenye isikhathi uthi uzofuna inhlanhla ku Dr Zethu uma fika shona akaqala enhlanhleni uqala abheke ukuthi yini lena eyenza inhlanhla ingavuleki ngoba mawuzovela ufike nje uthi umuntu ngizofuna into enhlanhla noma uzofuna igubhu ngeke zisebenze leyo nto fanele eqale kubulawe amazondo kubulawa ichitho kubulawa amanzi amnyama kubulawa amabhadi ufuna eqala uthola imithi ezokukhipha izinto ezingasile ngoba mawaqala ngekuthi ufake imithi enhlanhla kukhona into engasile leyo nto ngeke iziye phambili uzokhumbula ukuthi isihlahla asimili impande zingekho. 2 la ekhaya nginamabhodwe okugquma engufaka kuwo ngiphinde ngibe nemithi eshiswa la ekhaya eshiswa nempepho ekuxosha imimoya emibi lapho ngisuke ngisakuklina noma ngukugeza imimoya emibi hayi ukuthi ngiyagezana mhlawumbe la ekhaya njengokuthi ethi umuntu mina nginesinyama ngifuna ukugeza mina angimgezi umuntu la ekhaya anginayo into echithiswa ngegazi ethi umuntu lethi inkukhu ngugeze angigezani la ekhaya kunendlela umuntu engimsebenza ngayo ngoba mina ngazi ukuthi umuntu uma kukhona izinto engayiboni noma abantu abadala noma ebusuku akaphuphi kukancane lo muntu ebe nenhlanhla ngenxa yokuthi uma kukhona izinto ezinjengalezo kumuntu engaphuphi noma engayiboni izinto kukhona into esuke imimoya emibi esuke imvalile manje kukhona imithi esuke ifuneka engimishunqisela yona la ekhaya nempepho bese ke ziyaqala izinto ezimbi ziyahamba ngoba abantu abaningi uzokhumbula bathi bahlushwa zilwane mina ngithi isilwane sikancane sikuhluphe ngoba abantu abaningi bakwazi ukuthatha idlozi beliphendule bese befaka isilwane phakathi makuthi kuzidlozi kuwe kuzi isilwane kungakho abantu abaningi begijima bethi bayogezwa bengasizakali bantu bekufanele eqale kulungiswe idlozi kuxoshwe isilwane lese size edlozini ngoba mabekuphendula abantu abakini bathi mabefika abantu bakini kugcina sekufika isilwane hayi ngoba mhlambe kuyisilwane abantu bakini asuke sebephendulwe isilwane abantu ngokuswela ulwazi bese bethamba ogeza akufuneki ukuthi ugezwe usukufuna umuthi ozoxosha lento okuyiyona ehlasela wena kambi bese abantu bese ngathi bayakukhohlwa ngoba amadlozi asuke sengafiki kuwe. Kinodokotela uZitha bathi mafika lishona bafowethu iSelect Africa TV sikhona la sivakasheleke insizwa bafowethu insizwa engicabanga ukuthi iyanicacisela ngohambo lwayo bhuti wami dokotela kunento la engibambe lapha eqaleni emawuthi wena awuthwasanga yebo bathi usebenza ngemithi mhlambe ubhuti uya lento iyahlangana yini ekuthenini uyakwazi ukuthi emangifika la ungibonele inkinga zami noma mhlambe ungitshela inkinga zami ukuthi okay wena umuntu kanje noma akudingi ukuthi uzothwase but into oyiphiwe wena ngaphakathi le.
Mushle kakhulu umbuzo wakho bhuti. Engizokusho ilokhu. Ngangithwasile mina. Ngangenwa. Mangikhuluma ngokungenwa abanye bazolahleka. Mina ukungenwa ukunikwa abantu abangasekho umsebenzi ngoba lo msebenzi engikuwo wawuphethwe ubaba ongizalayo. Ubaba uzalwa inyanga. Umkhulu wami ubheka icala. Kanti nomkhulu ozala ubaba uJohane wayeyinyanga. Lento isiphiwo. Ngamukela isikhwama angithwasanga. Ngikhule mina ngakithi kungethwasa lengane ngoma. Ngikhule ngazi ukuthi indoda yemukela isikhwama. Ngamukela isikhwama ukungenwa ke lokhu. Angithwasile kodwa ngiyabhula. Mangibhula ngibhula ngokomoya ngithi wathi umoya. Angibhuli ngamathambo. Ngithi wathi umoya ngoba ngizalwa abantu ade bezayona. Awayibeka iyacaca ngiyayizwa bhuti wami. Ziningi indlela esihambayo bhuti othola ukuthi zihamba zesi-affect endleleni. Uthola ukuthi mina ngihlangane nomuntu wesifazane. Kanti umuntu wesifazane wahamba wakhipha isisu. Ekugcineni izinto zethu seziyazivalekela. Wena wenza kanjani lapha ekuthenini lo muntu uma usungibhekela ukuthi hayi Mthembu wena uvele walala nomuntu orong. Wenza kanjani lapho? Ngoba sike sathi kuyixoxa behind the scene lento kancane. Ngabona ukuthi hayi nokumele sibatshele abantu emakhaya. Ngizokubeka nje lokhu mfoka Mthembu ngingesabi nokuphumela obala. Mfoka Mthembu kunobungozi ukuhamba ulala nabantu besifazane abahlukahlukene. Uyinyanga uyini kunobungozi ukuhamba ulala nabantu abaningi besifazane abahlukene. Lokho kunobungozi kanjani? Mawuzokhumbula sithe sikhula. Njengoba nje nawe umngaka mfoka Mthembu. Sikhulele endaweni ehlukahlukene. Kweminye imizi ukuthi uyafika kubiyiwe. But usukungazi ukuthi kubiyiwe ngani. Manje mawuyindoda uthi uyakumuntu wesifazane ukuthi uyafika kanti mina ngabeka izizwe. Sesahlukana nalomuntu wesifazane. Lezizwe sesiyisilwane kuyena. Uthi uyafika uzolala nomuntu wesifazane. Ngangibeke into yami ethizeni ukuthi ngigadele kuyena. Ngoba umuntu wesifazane vele mabemfaka izintande bemfaka izinto ezomgada kusuka kuyizilwane isikhathi esiningi. Ngifuna ukuveza lokho. Izilwane ke ziqoshwa ngezinye izilwane. So mawuzolala nalowo muntu kuyenzeka lo silwane sigcine sekunamathela ngoba lo silwane sisuke singamazi omunye umuntu suke sesiyindoda kuloyo muntu wesifazane dithamulala naye ke mase ke mhlawumbe uthola ukuthi lento lo muntu oyithandana naye mhlawumbe usewashona noma usewamshiya lezo lwane stili samgadini nkathi uhlangana nalowo muntu usuyathola ke nawe usunesilwane ngoba lesilwane ngifuna ukukhuluma ngaso ngifuna ukusichaza noma ngiyenaba indaba yaso lesi silwane lesi kuyenzeka isikhathi esiningi uma una lesilwane kuyenzeka uphupha amanzi angcolile ebusuku. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uphuphulele nomlungu. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uphuphulele nendiya. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uphuphudla usukudliswa yiso lesi silwane. Sisuke sifuna imithi esizoyixoxa enelwane phakathi. Ngoba izilwane mawuzokhumbula. Zonke izilwane zihamba ehlathini. Kodwa egcineni ziye emanzini. Emanzini ifike ifica ingwenya. Ehlathini izilwane ziyazazi ezinye ukuthi iziphi ezixoshwayo. Kungakho abantu abaningi ngokuswela ulwazi bethatha abantu bethi bayobageza kanti befanele begaya umuthi. Onezilwane zoxosha lesilwane. Ngiyabonga Mr Mthembu. Wayibeka yacaca udokotela uZitho bafowethu uma fika lishona njengoba sifikileke bafowethu le ndoda ithi fika lishona la. Bhuti wami iphutha esilenzayo noma iphutha elenziwa izinyanga. Engicabanga ukuthi ngifuna ukunigxeka uthatha umuthi unikeza umuntu ongashadelwe ufaka izizwe enganeni yabantu ekubeni uyadlala ngawe uyazi ukuthi usazoqhubekela phambili nikwenza kanjani lokho ba umbuzo wakho muhle kakhulu uyangihlaba uyangithinta ngoba ngumuntu kunonembeza uyabona esikhathini esiningi mawusuke uthi uyofuna intando kuyenzeka kwesinye isikhathi makusuke kusenothando usukungabhekile umngozi ake ngiphinde mfaka Mthembu makusuke kusenothando ingozi usungayibhekile mawusuke ufuna intando njengoba mina ngumnikazi wayo nje intando ngingakubeka nje lokhu ngingesabi ukuthi ngumnikazi wayo intando mina mawufuna intando ngifeke ngunike kodwa inkinga ngoba isuke usayifuna ngoba usamthanda umuntu mhla usumshiya kusuke kuyicala lami noma kusuke uyicala lakho Mthembu ngoba into engibukayo dokotela ukwanda
kwe-abuse yabantu, ukushaywa kwabantu besifazane, ukubulawa kwabantu besifazane. Ngicabanga ukuthi isukela lapho lento uma ngibheka mina ngelami iso ukuthi umuntu wesifazane uyafika uza kudokotela uZitha uthi uthatha umuthi uzodlisa mina. Ekugcineni lo muntu wesifazane uyajika wenza izinto ezirong kumina. Kanti mina angisaboni lolu thando lelo. Sengibona lento le embi nina eniyenzile naye ukuthi akudliswe mina. Ekugcineni useyangishiya. Ake ngiphendule Mr Mthembu, umbuzo wakho muhle kakhulu. Mawuzongibuza lo mbuzo ongibuza wona, ngiyayizwa uyibeka kubantu besifazane, ngifuna ukuyibeka nabantu besilisa. Kubhlungu ukuthi indoda awulele ebusuku. Umuntu othandana naye ulele. Lokho ngushiso ukuthi abantu besifazane mabefaka indoda. Kubhlungu ukuthi iyayoba indoda. Ayilele, iyakhala, iyehle enyuka. Ubhizi uyaxolisa umuntu wesifazane. Uthi mama kuyena kodwa uma wakho usaphila awusathandi ngisho nokuthi mama kuyena kodwa usuwenziwe asikwazi ukumvimba lo muntu. Ngifuna ukuyiphinda lento kubhlungu ukuthi omunye umuntu ulele wena ulele uqashile akalibambile umama ucingo kodwa uma wakho ulele ekhaya. Ibhlungu ngami leyo nto vele usufaka amakotovia ngeke usenza lutho usufuna thina bese siqabule amakotovia leyo usuboshwe ngawo ngoba ngifuna ukwatshela amadoda athothobele. Ake ngiphinde lento amadoda athothobele ezithutha mayizithutha ashawa aqale ngabafazi. Kubhlungu ukuthi indoda ubonakala njalo suzowazaca ukhuleki kanti uthi ubusondele kithi kusakhanya ngoba uyabona mawusuke usekukhanyeni usuke ubona la kumnyama khona kodwa mawusebe umnyameni awuboni la kukhanya khona. Bafowethu hayi bafowethu ngibhekene nenkosi balaka labathi uma fika lishona bafowethu. Siyayizwa ke dokotela leyo oyichazayo futhi ibaluleke kakhulu ngoba egcineni futhi niyasebenza and umuntu emayizoyikhalela la ethi ngisize naye indoda yami ifuna ukudlebeleka awunginikeze ngeke ngoba uyasebenza. Ekugcineni kumele ingane zakho zidle naye kumele usave indoda yakhe. Ngifuna ukuthi ngichazeke kahle ke leyo mfowethu Mthembu. Yabona la ekhaya. Leli ekhaya ithi uyikaphathaphathe kwakhetha omthandayo la. Kuleli ekhaya ithi uyikaphathaphathe kwakhetha omthandayo. Lapha ngifuna umuntu ohluphekile mina. Hayi umuntu ozodlala. Ngifuna umuntu ohluphekile, hayi umuntu ozodlala. Ngoba mawuze la afuna uqala ucabange ukuthi ngiyidinga le ndoda ngidingi. Ngoba la ekhaya angimniki mina umuntu ongashadile intando. Ngoba mangabe nginika noma ubani intando, ngibulala isizwe. Kanti abantu siyabadinga. Kunabantu abashonile ebesibadinga, bayibulele. Ngenxa yayo intando. Ingakho ngithe mina abanye amadoda ayizithutha. Kubhlungu ukuthi indoda uzushayisa emgwaqweni uphuza utshwala ngendlela engasalimitheki kanti awuzenzi wenziwe. Kanti mina ngikhule ngazi ukuthi amadoda yiwona ekhandimizi. Babukela beSelect Africa TV kusesemnandi sidelele kuthe tu bafowethu iyona ke channel level